Sanibona Fanika Imfundo njengamanje ngiphethe inceke inkosi umfundisi wami. Umfundisi wami kwakunenceku lapho ngasekhaya sonke isikhathi mayiqala inkonzo kwakunento ayingiqala ukuthi yindaba ngaso sonke isikhathi mayizoqala inkonzo kunomthandazo awushayayo inceke inkosi. Lo mthandazo uyawushaya kwangathi ukhemile ngokwabo inceke inkosi. Ngaso sonke isikhathi mayizoqala inkonzo siyabonga amabhodle ehlane maqede kwehleka imana sesifikile kuwena baba. Ngiyacela ukuthi nithi kubheka njengamanje abazalwane besho bese basho-ke lento yakhe le bethi kubheka. Ngiyayibuza ukuthi lento wayenziswa yini umfundisi wami nceke inkosi njengomfundisi ogcotshiwe engimaziyo ukuthi hayi yabona my son yokuqala mina njengenceke yenkosi ngifuna abantu bami bengibuza yonke manje izwe ngathi sengicabanga ukuthi yini one sengizokwenzela ngoba kodwa angifuni ukukhuluma kakhulu ngomthandazo yangisolisa kodwa shuthi mayethi mabhodle ehlane uzomphikisa kanjani wena ukuthi mhlambe wake wahamba ngale wezwe ibhodla nkosi mhlasimpe yena uyitshela ukuthi uthandaza kuNkulunkulu kanti mhlambe kawesilwane thizeni but-ke ngeke siphikise kakhulu asinazi phela uNkulunkulu kuthiwa ithimba edlezini iqaqaranga iqutana ayibeka nceke uzile manje-ke amagama wonke umuntu uma esethi wabhodle hlala ngazi sizomphikisa sithile kodwa-ke sithembe ukuthi ngempela wayeyizwile into ebhodla ehlala waphela okulandelayo omunye uzothi umasuze endlini encane ngiyakuzwa nceke okulandelayo umuntu uzothi umasuze endlini encane manje wathi ehamba wezwile Nkosi hayi nginawe nceke nginawe uzothi umakhala emaweni ngiyakubuzile nceke ukuthi noma yini mhlambe siyizwa ngamadlela ethu bese simbiza ngayo hayi namandla nceke ngaso ngithi angibuze wena nceke ngoba ugcotshiwe ngiyakwazi nceke inkosi ngiyalazi uqobo lakho ukuthi mangabuza wena njenge nceke ihambile kwi-Bible study yonke izinto yazenza imvuselelo. Ngiyabonga nceke inkosi ukuthi namhlanje ngiyayithola impendulo nezingane ezibukelayo njengamanje zayithola impendulo ukuthi hayi ngobani ingoma hayi